umhlaba nento zawo. Hayi ngiyakubonga. Hey uSgqemeza useguhle uphepha wazwageda. Ha. Hey uyelona madoda isinqamu lapha kulezi ikhulu ezakhayo usenomoya bazoSgqemeza okwelapha abantu spiritually lento lena ekuthiwa spiritually healing. Hayi ayi ngiyoyisekela amagwamba emchobane. Hey mana Shembe usenesonto yini? uSgqemeza madoda noma indlala. Nini usondelene naye ngiphuthume. Noma uthandaza impela nama ngibeke